kanti awukho emdletsheni. Awuyile emdletsheni. Awuyini emdletsheni. Awuyangangani emneneni. Kanti kukithini? Nina niyangangani ngoba nibhizi la ku-Instagram. Ikuphi khona la ku-Facebook. Angazi buzana umthandeni ngoba ngizamile ukumfonela akaphendula ifoni yami. Ema ngimfonela shuthi unika amagidi angoma akhe ifoni. So mina ngincenge ngiyoperforma mahhala emdletsheni. Alright? So ngalokho engibuzayo. Ngulwandle unkulu mina. Wenkabi Records. So kufanele ngibuze mangingayanga emcimbini enkabi Records ukuthi hawo ndlux why ungayanga. Angiculi mahala. Boxa kwasana. Otherwise how far? Ubhuqu idust. Sina sakhulele empini.